drawer ulayini kuyena uphakela umthakathi. Cela futhi noma ubani even istate singam underestimate uphakela umthakathi. Loya muntu loya akayena umuntu ogude ekukhipheni inhlamba ngomlomo. Kodwa ugood ilento yokulwela ubuntu nabantu. Kuphakela umthakathi icontact kuthiwa abantu nobuntu, umuntu nobuntu. Yonke into yakhe ihamba kanjalo. Abantu nobuntu, umuntu nobuntu, insizwa nobunsizwa. Into yakhe igqugquzela ukubaqotho. Even worse enganeni, even worse na country. So uma mina ukwipolitiki ungakwazi ukunderstanda uphakela umthakathi, ngithi mina uphakela umthakathi akufanele nje ubhayizele kuye. Uphakela umthakathi futhi akusayena uphakela umthakathi manje, ngiyamqamba mina sekuphakela umphakathi hayi umthakathi. Sikhathele manje ukuphakela abantu abathakathayo manje. Sakhe into yokuphakela abantu abathakathayo. Usephakela umphakathi manje. Lokho kuphakela abathakathi sikhathele ngoba abathakathi babuye bagadle khona ekhaya. Sengiyamfaka igama elisha sekuphakela umphakathi. Akalithatha igama akalishintshe lamthakathi. Futhi ngiyamazi uhlakaniphile ozama ukuchaza one day hey asisebenzi ngabathakathi siyabazonda abathakathi. Phakela umphakathi ngoba sesikubonile uphakela umphakathi. Shintsha igama ndoda. Phuma kubathakathi ngiyakutshela mfana wami level yakho manje phuma kubathakathi. Awukade ubafida labathakathi bakaNongoma. Hayi ngeke sikhathele labathakathi bakaNongoma. Phuma kubona manje. Ususe emphakathini ke manje. Phakela umphakathi manje sifuna udle. Hayi ke wengane zawethu impela usho njalo phana uKing Bhaka ngikathi ekhuluma ke ngake March and March kanye ke newensizwa ke nobonsizwa ke foundation ke holo yana ke uphakela umthakathi. Kanti ke wengane zawethu impela bese mqamba ke igama ke lisha wathi cha impela ke leli ke aphakela ke umthakathi cha impela ke alihlehle igama ke liqondile ke manje na ke elakhe. So yena ke uphakela ke umphakathi ngenxa kamagalelo ke esethi ke wadlala ke pha esizweni bafethu ke impela thina ke simbosithe MTV sinjake ihlabe phasi ngedolo sinje qushe idibane ngene video elandelayo.